Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo ele-MK ne-IEC. Owasemzinyathi uzoqanjwa ngoshenge. Kanti zehlile ezokuntshontshwa kwemfuyo ogwini. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Liqalile namuhla uqulu icala elibhekene nesisebenzi senhlangano engamele ukhetho i-Independent Electoral Commission okuyi-IEC ngamafuphi esolwa ke ngokwephula umthetho sisekelo wokhetho wokuthi akhanjwa namaphepha ngaphandle kokuphelezelwa amaphoyisa. Umsawenkosi Mnikathi wavulelwa icala iqembu lomkhonto wesizwe limsolwa ke ngokumbhadama ezama ukuthatha amaphepha okuvotisa esikhungweni saseMbale 14 ngokhetho likazwe lonke kulonyaka. Inkantolo ibize ufakazi wokuqala owayekhona esikhungweni noyilungu lomkhonto wesizwe. Bangenile eboxini namuhla ofakazi ababili ecaleni elibhekene nesebenzisa kwa-IEC umsawenkosi Mnikathi. Ufakazi wokuqala uBonkosi Mbethe utshele inkantolo ngesikhathi ephenywe ngemibuzo ukuthi umsebenzi wakhe kwaba ngumphathi wonogada beqembu lomkhonto wesizwe eqaphe esangweni lesikhungo sokuvotisa eMbali eUnit 14 eMgungundlovu lapho abona khona umsolwa ephuma ngemoto yohlobo leHyundai i10 elayishe amabhokisi okuvotisa engaphelezelwa ngamaphoyisa kwaba yilapho esemisa khona wabona ukuthi uzama ukubaleka wasehlaba umkhosi koza kwabo ukuba bamvimbe. Umbethe ubese kuveza ukuthi akanaso isiqiniseko sokuthi ayivuliwe noma ayivaliwe yini amabhokisi, kanti eqhubeka nezimpendulo zakhe uphinde wakuveza ukuthi baqeqeshwa ngumfundisi naye oyilunga lomkhonto wesizwe kepha akazange abacije ngezinqubo zakwa-IEC. Ufakazi wesibili kuleli cala uNkosi Ngiphendule Mthembu naye okuvezile okucishe kufane nokwafakazi wokuqala kepha yena uthe wawabona amabhokisi emotweni ayevaliwe, kanti amalunga omkhonto wesizwe abekhona nawo enkantolo abe esekuveza ukuthi anethemba lokuthi azoliwina leli cala. So far ngiyacabanga ukuthi ayikho into esingayikhuluma kakhulu ngaphandle kokuthi abofakazi bethu bathulile ubufakazi into abayibona sesilindele ukuthi ngoba icala lisaqhubeka. Ngiyacabanga ukuthi as soon as icala liphela sokwazi ukuthi sibuye sinikeze i-statement esikwazi esigcwele. Thina sinethemba ngoba vele sasikade vele kade sishile after elections sasike sizibonele okunye ukuthi no vele sirojiwe la amavote ethu sasike I think nani sibonele amanye sasiwathola kwathina kumsundu imoto yasemsunduzi ithwele ama ballot paper which beko umkhonto wesizwe why ayengekekha we-DA kulamavote ayethwele umkhonto wesizwe ayelahlwa ngale eyolahlwa emsunduzi kwi dam site. So sinethemba nje lokuthi vele nje akuhambanga kahle kodwa sicabanga ukuthi i-judge izothatha isinqumo esifanele. Leli cala lizoqhubeka kusasa nokuqulwa ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusenkantolo yeMantshi eMgungundlovu. Imeya kamasipala wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane uhole umkhandlu amakhansela ngesikhathi behambele kwaphinda ngene ukuyokwethula ke ngokusemthethweni ukuthi uzoshintsha igama lalo masipala ubizwe ngokuthi iPrince Mangosuthu District Municipality. uNgubane uthi lokhu bakwenza ukuhlonipha umntwana okaphinda ngene ngamagalelo akhe abe nawo esaphila. Kulindele kuba ke ziqale maduze izinhlelo zokushintsha kwegama likamasipala wesifunda umzinyathi libize ngokuthi Prince Mangosuthu District Municipality. Lokhu ke kuvele ngesikhathi umeya lo masipala uPetros Ngubane kanye namakhansela omkhandlu kade beyokwethula ngokusemthethweni kwinkosi yakwaButhelezi inkosi uZuzifa kanye nabantwana bakaphinda ngene enkonjeni ondeni namuhla. Lo masipala uthi ke lokhu ukwenza ukuhlonipha umntwana okaphinda ngene ngamagalelo akhe kanye nemisebenzi yakhe emihle ayenze esizweni. Kuyintokozo ke kithi ukuthi masikhumbula wonke lo mlando obukhosi bakaZulu siqhamba ngumntwana lo msebenzi asilahle lutho. Ishabasheki somphakathi sentuthuko, ishabasheki sokubhekela inhlalakahle neqiniso nobulungiswa babantu ngokokholo, ngokwemfundo, amasiko nomlando. Umntwana okaphinda ngene ufanelekile ngokubona kwethu kuba siyacela ukuthi siqambe ngaye lo msebenzi ngoba nakuba saqamba umjaho ewuphawulela inkosi lapha yakamajozi asemaqameni kodwa sibona ungathi asishaya isipikili esiyokwaziwa ingane zethu ngoba kuhamba abantu mhlawumbe bakhathale egijimeni kodwa masiqambe lo masipala ngumntwana izizukulwane
ngezizukulwane ziyobona. Kuzokhumbuleka ukuthi lo masipala ngaphambilini wakwakuhlongoza ukushintsha kwegama lo masipala kepha kamaqembu aphikisayo asiphikisa lesi siphakamiso. Umbomvu ekhuluma nabezindaba uthi lesi siphakamiso kugcine kuvunyelene ngaso uthi ke osekusele kuba iminyango ivumelana nalesi sicelo sabo nokuyiyona kuba isigxivizo ukuthi ngempela ziyaqhubeka izinhlelo zokushintsha kwegama lomkhandlu. Siyaqala ngomthetho ukufaka isikhangisi emaphepheni ukuthi basho abantu kufanele bathathe lokho bakuhlole emwethu nangu uMesisi Mkhwanazi nabasebenza naye inhloko yomnyango umnumzane uNtanzi. Yibo manje esengibabhekile ukuthi enyanga ezisithupha basikhipha kuleli hlathi lokuba singazi ukuthi kunini lo msebenzi utholakale uphumelele. Siyazi ukuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika sihleli ngokuhlalisana kahle namhlanje okwayiphupho lomntwana akekho ngavimba ngoba siyazi ukuthi ukhongolose ophethe kuzwelonke sinongqongqoshe ngikhuluma nje elakuyiphupho lomntwana ukuthi asebenzisane. Akekho umuntu ongavimba leli iphupho nakwaZulu Natal uhulumeni uholwa iIFP nje umhlonishwa umphemba kodwa siyazi ukuthi siphathisene nokhongolose. Ubani ko omnye ongavimba ngoba intando leyo iphupho lomntwana. Sesiqalile iprocess yokukhulumisana umnyango lobuciko wamasiko nakho konke okunjalo nemidlalo kuzwelonke okuyiwona okufanele apply ukuqhutsheka noma application ethu khona bese kuphinda futhi kuba la kuregister khona lokhu kweHerald ilogo yethu phela trademark yethu ukuthi akekho umuntu ongayitshintsha mase simukeliwe ngekho kuthiwa sithathe omunye. Ileyo process esuke sifuneka sekufakwa ke emaphepheni wegazethi ke uhulumeni sekuphasisa ukuthi sesiphasile. Emva kwalokho sesiyagiya sekusukusi luyaphezulu sibika uNkulunkulu sibonga nasenyanyeni ukuthi ubabulele kwethu sekuphumelele kwisicelo esasisibekela umntwana. Iminyango izo approve phela ngeprocess ngoba oqabe usibambile bathe bafuna incwadi ebuya kaButhelezi esho ukuthi bavuma. Leyo nto besibambile kuphela. Inkosi yakwaphinda ngene inkosi uZuzifa uthi ke ngaphambilini lomkhandlu uke wakhuluma ngalolu daba ufuna imvume ukuthi ke besebenzisa igama lomntwana. Inkosi ithi ke bazamukele lezi zindaba njengoba babhala incwadi besamukela isicelo somkhandlu. Ushenge uthi yizeke noma kunjalo kodwa bayaqikelela ukuthi igama likaMntwana lisetshenziselwa ziphi ke izinhloso. Noma yipi into enza kuba umntwana aphile njalo empilweni zethu ngemsebenzi ayenza siyakuthokozela siyakwemukela kodwa siyaqikelela ngaso sonke isikhathi baningi abantu sebembadlwana asebecele boba sebenzisa igama lomntwana. Siyasiqikelele ukuthi bahlalise phansi sazi kahle ukuthi okokuqala bacabangani ngakho nokuthi yini injongo zabo ngoba akufuneki sikuthathe kalula ukusebenzisa igama lomntwana ebese lisebenziseka ngendlela engalungile. Umkhandlu ke lona njengoba ngisho ukuthi waqala umntwana esekhona ukuba kulokho sigcine ngalelo ke inkosazane elokuthi siyakwemukela lokho sathi ke sibafisela inhlanhla. Lezi izindaba zo1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngibika ngikwaphinda ngene enkonjeni Ondini. Uhlalo wenhlangano yamadoda ikwamachi masifunisane uSibusiso Luthuli uthi sesehlile isibalo sokuntshontshwa kwemfuyo kwisifunda ugu. Uthi lokhu ke kulandela ukusebenza kanzima kwenhlangano yaseHadingo ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal. Laba ke bathi basebenza ngokubambisana namaphoyisa kanti ke babhekelele inhlalakahle yomphakathi okubalwa ke ukunqandwa nokuntshontsha kwemfuyo kanjalo nokugqoza kwezinsiza. Inhlangano yamadoda ikwamachi masifunisane elwa nokuntshontsha kwemfuyo kanjalo nokugqoza kwezinsiza zomphakathi ithi sesehlile isibalo sokuntshontsha kwemfuyo kwisifunda ugu seloku lenhlangano yasungulwa kanti basebenza ngokubambisana namaphoyisa. Inhlangano kaMasifunisane inhlangano esizayo iqale lenhlangano kuyinhlangano esiza abantu abalahlekelwe izinkomo noma imfuyo mangibeke kanjalo ukuze ngifishanise. Sikusebenzile lokho izinga lemfuyo la ngesikhathi esiqala beku2012 izinga lemfuyo la ngonyaka besilahlekelwa inkomo ezingaphezulu ka600 plus. Kodwa ngokuqala lenhlangano sisho ukuthi namhlanje stock theft ufakazi siku 0% ngoba asinalo icala namanje lempahla elahlekile. Uma simbambile umuntu simdlulisele emaphoyiseni sinama cases esiwa reporter emaphoyiseni abantu bagcine ukweba ingakho kwehlile ngoba siyasebenza namaphoyisa siyasebenza no DSD siyasebenzisana nezikole. Uthi lenhlangano ilisana kakhulu nobugebengu kanjalo yakhiwe izizwe ezinhlanu.
inhlangano le eyakheka ngezizwe ezihlangene sila namhlanje izizwe ezila namhlanje ziyisihlanu isizwe esikhona la isizwe samanyuso sikhona la isizwe sakamthimde sikhona la isizwe sasenhlangwini kwaFodo sikhona la kube izilesi sizwe sakamachi esikhona la kube isizwe sabashawu naso sikhona la ngaphakathi kothi seNkosudeyi ne-Eastern Cape nayo ikhona lana abasuka e-Eastern Cape abakhele inkosi yakajali iyasiza ukweluleka imiphakathi nokulamula izingxabano ezisuke zikhona ngokweyigodi nokulamula imindeni esuke ixabana nabantwana abahluphayo emakhaya bayalethwa la. Elinye ilunga lalenhlangano lisola ukudonsa kwezinyawo amaphoyisa. Siyasebenzisana namaphoyisa makuthiwa kusetshenziswa namaphoyisa kodwa amaphoyisa asikubona ukusebenzisana kahle kangokuthi kuba nezinto esigcina sizithathile sisemaphoyiseni agcine amaphoyisa lezo zinto engazilandelanga. Ngifola mina ngaphansi kwezingolweni kunesibhamu esisibambe manje ebesitshotshwa eStern Cape sazodubula umuntu la sabuya eMthento isigodini saseMthento sadubula intombazane sabuya leso sibhamu sawudubula iPakistani eMthimuthi kwa chief aboshwa ke labafana bawu3 basejele asikathola ireport thina balenhlangano esibamba umuntu ekugcineni laba esigcine sibanikeza lamapho sinibanika leziboshwa labantwana baboshiwe vele bona bazokubhala kuphonyothwe bona. Elinye ilunga lithi njengoba bebhekelele nokugqoza kwezinsiza uthi izindlu zoxhaso ziyakhetha size kwizindlu zomxhaso kuyabonakala kodwa kuhamba kancane nakona njoba bekushiwo zikhona izinto uthi noma uyabheka ubona ukuthi kodwa kufanele abasekube khona ukusabela la kulomuzi ngenxa yesimo esibonakala khona nakhona kuba nama delays. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1 KZN TV ngise Harding. Umphakathi wakaDukuza kuWard 18 ukhala ngokungabi namakhaya emva kokuthi ke benganakiwe ekubeni balahlekelwa amakhaya ngezikhukhula zangonyaka u2021 nokwagcina kumuke abantu. Lo mphakathi ukusho lokhu ngesikhathi iziko lezindaba lihambele khona namuhla. Umndeni wakaMbambo ngesikhathi sesikhukhula zango2021 washo nomama wabo emuka nazi isikhukhula emva kokuwa komuzi kanti kuze kube imanje awunayo indawo yokufihla ikhanda. Since nje sakwaba nenkinga nje ama-flood ukusiza sozakala ngalo even ukuchazelwa ke list ukuthi way forward imkanjani since singakabi nakho ukuthi sibe nendawo ucasha because bathola abanye thina sikaze siyithola thina abakambambo indawo yokucasha nje just leyo portion nyana leyo ukuthi sibe silalisa ikhanda ngoba since kwenzeka lesigameka siphindanga saphinda sathola usizo. Omunye wezisulu uthi bagcina ngokuthola umnikelo wama-park home kumabandla endawo kodwa akukho asike bakuthola kumasipala. Ngihleli lapha emakhonteynini asitshelwa nokuthi sophuma nini nalama container futhi impahla ziyamoshakala lokho sikuzamayo siyayizamela khona ama-wardrobe nje aqumbile kumanje imvula ehla ngodonga ngaphakathi kwena lama container. Lolu daba lwalezisulu lusetshenziswe yiqembu Independent Alliance ezinkundleni zokuxhumana. Owaleli qembu uthe kaningi becela umbiko kuyiphathimandla zalo masipala mayelana nodaba lokwakhala kwezisulu izindlu kodwa bazitshwe ekubeni kukhona imali yakhishwa uhulumeni kanye nosomabhizinisi abazimele. After ama-floods kwaba neprogram eyayinkulu ehlelwe uhulumeni wesifundazwe la kwathenjiswa khona izulu nomhlaba inhluthu ngumndeni wakaMbamba was made as imndeni ekumele ithola priority kuhulumeni. Sesifunele o report ukuthi izindlu ishonephi imali ezindlu ziphi iziphi ezakhiwe akekho officer yokuphendula. So uma ngabe sesihlulekileke ukubuza kubantu abafanele kwi-council kuma portfolio afanele nangaphathi kumasipala sibone kufanele ukuthi umhlaba wazi ukuthi uANC is not serving interest yabantu kodwa banama interest abo acashile bese bethi bayi majority bona they will just ignore ama item abalekile. Lithintwa ikhansela lendawo uSiphesihle Ntuli uvumile ukukhuluma neziko lesindaba kodwa emva kwalokho wangabe salibamba ucingo. Oyinhloko yomnyango wezokuxhumana kulo masipala uSifiso Zulu ucele ukuthunyelelwa imibuzo kodwa
kwashaya isikhathi sokuya emoyeni engakaphenduli. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, kuchannel 261, ngiseshakaville kwaDukuza. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Libuyele enkantolo LMK ne-IEC. Owasemzinyathi uzoqanjwa ngoshenge kanti zehlile ezokuntshontshwa kwemfuyo ogwini. Uhlaka lwezolimo ngaphansi kaMasipala uMhlathuze lulekelele abafuyi ngokuthi ke badayisa imfuyo yabo esikulungele ngenhloso yokugwema ukufa kwayo ngobuningi uma sekuhlasela isomiso. Lokhu kuvele ngesikhathi abalimi bomoba nabombila behlangeneke kanye nezinhlaka ezibambe iqhaza zizocobelelana ngolwazi ukuze belime ngokuyimpumelelo. Igeja phezulu komkhono lingenile ihlobo. Lokhu kulandela njengoba abalimi bakamoba nabakambila abaqhamuka ngaphansi kwezindawo ezingaphansi koMasipala uMhlathuze bebehlangene ukuzohlunyiswa ngolwazi lwezokutshala inkampani yezolimo iTWK Agri ngokubambisana nezolimo kuMasipala uMhlathuze. Abakwa TWK Agri bathi inhloso yokuhlanganisa abalimi abamnyama ndawonye bahlose ubathuthukisa ngolwazi. As uTWK siyafisa ukuthi abalimi abampisholo bathuthuke ngokolwazi ukuze lento yendlala iphele. Nohulumeni siyambona noMasipala bayazama ukuthi lisuke ikade eziko, kodwa uma application ingenzeka ngendlela kubalimi kusho ukuthi imali isuke ichithiwe nje emhlabathini ayizotholakala return. So namhlanje inhloso enkulu ukuthi njoba kuyisizini ukuthi kuzotshala kuyatshalwa immbila nezinye izinto, kuba ukuthi umlimi azi ukuthi kufanele aqonde ukuthi enhlabathini yakhe umsoco odingakalayo imuphi ukuze asebenzise umanyolo okuyiwona, hayi ngoba abona umanyolo useniswa umlimi othizo hlonishwe kwelinye izwe kodwa uthola ukuthi awusebenzisani nomhlabathi wakhe akuwona ngaleso sikhathi. Uhlaka lwezolimo lukaMasipala uMhlathuze lweluleke abalimi emakhaya ngokuba bedayise imfuyo leyisikulungele ukuze begwemeke ukufa kwayo uma kuhlasela isomiso. Njengoba Brahman Lady ngidume kakhulu kade ngenza ama-auctions, ngenza indali. So lokho ke sengizokuletha la eMhlathuze ngoba ngibatshela ukuthi okay, bakhala ngokuthi abanayo emakethe. Kulungile sizokwenza ama-auction, simema abanamadela laba abathenga inkomo bayifitnishe, bayifide, then bese ziyongena ebusha zibe nyama. Ngoba kubhlungu ukuthi umnumzane agcina inkomo for 11 years, inkomo izifele. Ngoba ngathi ikhula kakhulu ilapha eluza khona ivelu. So njengamanje sengiyabatshela ukuthi okay, as uBrahman Lady I will take initiative ukuthi nginakhela ama-auctions, nginitholele imarket lapha enizodayisela khona. Nginitholele idela lapha enizokwazi ukuthi nisupply khona ukuze nikwazi ukuxosha ikade eziko. Kusizana ukuthi uyakhala ubaba uthi inkomo ziyafa, imithi akanayo inkomo zinamakhizana because amakhizane wona lethi izife enkomeni kodwa akanayo imarket yokudayisa. Ingakho sengithi manje angibagqugquzela ukuthi benze njani badayisa ngoba kunalento yeBRICS. Sithema sathola ukuthi there is a high demand of beef efunakalayo emazweni angaphandle. So lokho kuzosiza ukuthi thina as South Africa sikwazi ukuthi senze njani simithe leyo demand leyo. Then ke siyazi ukuthi amathuba omsebenzi azovuleka and economy izoboosteka as well. Umnyango wezolimo nezokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya eKingcetshwayo uthi beumnyango banazo izinhlelo zokumbela kamadami emakhaya abalimi abafaka izicelo ukunqanda ukufa kwemfuyo ngenxa yesomiso. Siyabafundisa kakhulu ukuthi mabatshale amadlelo ukuze inkomo zingalambi ngoba uthola ukuthi mabe inkomo zilambile uma kuqhamuka amakhaza amakhulu ziyafa, uma ngabe kunezimvula zisheshe zife ngoba ziweak vele. Kumanje njena siumnyango sikhiphe imshini kunamadamu ambiwayo njengamanje ngecelo abalimi abayicelayo. Kunemshini ekhona njengamanje khona lana eMhlathuze amadamu ayambiwa ukuze inkomo zingasweli amanzi. Abalimi bathi bahlomulile ke kakhulu kulolu hlelo. Kuzosiza kakhulu ikakhulukazi yabona imbewu yadula. Yabona uma uzothola imbewu lapha na mahala mina nje bevele ngiyilindele imbewu bese ngizoyithenga so senzosakala sezokuyithenga sengizohamba nami ngifike ngitshale manje. Kuningi sesikufundileke lapho ukuthi ngaphambi basitshale fanele sihlole inhlabathi yethu ukuthi yini eshoda ngayo ama organic abasho ahlukahlukene ngoba ngenze kutshale ufaka umanyolo wena oucabangile kanti ufaka umanyolo enhlabathini eveli nakho lokho ozokuthola kumanyolo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosi Enhle Mthembu eMpangeni.
Uhlalo wenhlangano yamaciko iSIFSA uThokozani Zulu uthi basezinhlelweni zokuthi amaciko akulesifundazwe ebe nemishwalense ukuze mayedlule emhlabeni kube khona abakutholayo. Lokhu ke kulandela ukuthi inqwaba yamaciko umidlule emhlabeni iba nenkinga yokungcwatshwa. uZulu kube khuluma kanje ngenkathi kuqhubeka izinhlelo zokukhetha ubuholi bezinhlaka zamaciko ehluhluwe. Ukwanda kwezigameko zokudlula emhlabeni kwamaciko engenalutho sekusukumise inhlangano yamaciko esifundazweni KwaZulu-Natal iSIFSA ukuba izame uqhamuka nomshwalense ozosiza amaciko. Lokho kudalulwe uhlalo walenhlangano esifundazweni KwaZulu-Natal uThokozani Tizozo Zulu. EzuSIFSA sisezinhlelweni sizama ukuchecka ngisho nento ye-medical aid sizama ukubheka ukuthi ikephi la singasizakala khona sithole ipackage right yokuthi because kuzokhumuleka phela ukuthi amaciko uyayivula i-medical aid uthola ukuthi down the line awusasebenzi kuphela 3 months bese iyacollapse. So sizama ukubheka indlela ezoba ne-packaging e-right mhlambe uthola ukuthi you pay i-once off because ukuthi ngalesikhathi usebenza bese ke ukuba naleyo once off ekhona or sikwazi ukuthi EzuSIFSA la sikutholela khona umsebenzi kube khona mhlambe imali ethile esiyifaka lapho. Lokho ke ingakho sithi abantu abasondele kuSIFSA because kuzobenefitisa amaciko eSIFSA kuphela. Ukwanda kwezikhalo kwamanye amaciko esifundazweni uthi uZulu yingoba amanye amaciko akafuni ukuzihlanganisa nenhlangano futhi ngeke bakwazi ukubaphoqa ngenkani ukuba basibandakanye. Singeke sikwazi ukuthi siphoqe wonke umuntu. Kunabantu by nature abangafuni ukuyihlanganisa nabanye abantu. Kunabantu by nature abathi hayi thina si right why do we need uSIFSA ngoba ngiyavuka ekseni ngenze icraft yami ngibeka itafula ngidayisa. So asikwazi ukubaphoqa labo bantu. Ingakho ke singafisi ukuthi nabo mabe ngenanga la kuthiwa asihlangane ezamaciko sikhulume ngezelilodwa abangabeke sebekhuluma izinto ezirong because ibona abadecide ungasondele emacikweni. Lokhu kuvele ngenkathi lenhlangano ihambele kwisifunda umkhanya kude ukhetha ubuholi ngaphakathi kwizinhlaka ezahlukene zamaciko. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo ehluhluwe. Bekukuhle kudelile emcimbini wokubonga abahlengikazi bomtholampilo iOphuzane eDumbe. Lona ke ngumcimbi obuhlelwe ngumphathi walomtholampilo uPhakama Ndebele. Emva kokuba ke lomtholampilo ukwazile ukusebenzisana nomphakathi kahle eminyakeni eyedlule. Umphathi womtholampilo iOphuzane eDumbe uPhakama Ndebele uthi abahlengikazi bavame ungabongwa ngemsebenzi abayenzayo okuyiyona nhloso yokwenza lo mcimbi. I've decided ukuthi ngenza abasebenzi ilunch ukubabonga ukusebenza kwabo nokusebenza kahle nokuyiphatha kahle and serving the community, not putting a department and my name also in a bad way. If silalela isikhathi esiningi kuthi abasebenzi bayahlupha baphatha abantu, so I've decided today ukubabonga, just appreciate them ngoba isikhathi ngathi ba appreciate. So that is all about usuku namhlanje to thank abasebenzi ukusana dedication yabo nanokuthi esimeni enzima ezivela kusona ama COVID-19 but they still stood with the community and sacrificed themselves. Kanti abezinyunyana bathi imicimbi efana nalena kufuneka iqhubeke yenziwe. Lo mcimbi njengalo ubaluleke kakhulu ngoba isibhedlela nekliniki imvamisa istaff esuke sesiningi kusuke kwamanesi. So imicimbi njengalena ngisho ngithi ayijwayelekile kodwa sifisa sengathi ngabe ibingenzeka yonke indawo ngoba iyasiza ukuthi umuntu omphathi noma umuntu omqashi angabukeki nje kuphela njengomuntu oyimonster kodwa abukeke akwazi ukuthi ngemva komqashi ukhona umuntu onemizwa okwazi futhi ukucabangela abasebenzi bakhe. Ikakhulukazi kulezi insuku esisebenza kuzo ze shortage, izinto ezinjengalezi ziyasiza kakhulu ukuvuselela ngaphakathi abasebenzi noma ukuboost imorale yabo emsebenzini ukuthi bethi noma beshoda kodwa bazi ukuthi ukhona umuntu obacabangelayo nocabangayo njengabo maye engekho emsebenzini ukuthi impilo yabinjani yini angayenza ukuze abalekelele ukuba motivate emsebenzini wabo. Khona manjalo umqondisi wezempilo kumkhandlu wesifunda iZululand uthi babonga abasebenzi njengoba besebenze ngokuzikhandla ngesikhathi sokhuvethe. Sizobonga abasebenzi abathe ngesikhathi kuthiwa nakho ukufa. Wonke umuntu ebaleka because asikho isikhathi esike sabhekana naso esinzima
njengezwe nangomhlaba njengesikhathi ka-COVID. But laba sebenzi sizobabonga namhlanje athi umphathi wale clinic ngifuna ukuthi labasebenzi ngiyabonga. Yilabo basebenzi abathe noma ngabe kuyashisa sizoma nawe mphathi sizosebenza. So sifuna ukusho nje ukuthi nawe mfoka Ndebele management ye-district ne-sub-district sifuna ukuthi siyabonga. One, siyabonga ukuthi kube nombono wokuthi ukwazi ukuthi abasebenzi babone. Siyabonga ukuthi kube nombono wokuthi abasebenzi osebenza nabo ungagcini ukuthi mina ngisebenza kuphethela iklinikhi indonga zeklinikhi. Sobekadlala izindabeni ze-1 KZN TV ngisedumbe. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu siyabuya nengosi yomnotho kanjalo nezemidlalo. Siyakubingelela siyakwamukela ukuthi usanda kubuka izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Libuyele enkantolo ele-MK ne-IEC. Owasemzinyathi uzoqanjwa ngoshenge. Kanti zehlile ezokuntshontshwa kwemfuyo ogwini. Kuleli qophelo ke ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-17.38 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.24 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.10 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithania. Igolide ke lona lingu-$2,654.03 i-ounce kuthi uoyela ongahluziwe ube u-$73.56 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Inxusa le-MTN 8 uNjabulo Manqana uthi isifiso sakhe ukubona umdlalo semncane we-Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng ethola ithuba lokudlala phesheya kwezilwandle ngendlela nje adlala ngayo. uManqana uphinde waveza ukuthi nakuba kube khona ukugxekwa ngokwehlake kwefomu kaPatrick Masangwayi kodwa ke kubukeka kukuningi asazokwenzela iBucks. Ake sikubhekelene nasi isibikozelo sezulu ongasilindela. Zulu omnyama ondlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.